Oh, uZanefa lento ayenzayo yena akaboni ukuthi izomfaka enkingeni. Omunye umuntu owayenza lento eyenziwa uZanefa uDlubheke, owafika wathatha isayidi lokhuzani ngesikhathi ukhuzani kusahamba kahle. Kwabheda kukhuzani wabuyela ngala kwigcokama elisha. So uZanefa njengamanje kade ebhizi etalapha igcokama elisha, etalapha igcokama elisha, etalapha igcokama elisha, according e-marketing ngokwengoma kazwelonke. Njengamanje ungelovi ukhipha ama-result okuthi igcokama elisha luwunombolo 1 kubantu abawinayo. uZanefa njengamanje usenkashela egcokambeni elisha esingazi ukuthi wenzani ngoba nasestudio nalento lena kuma-poster akho vezela ukuthi ulifeaturishile igcokama elisha esingazi noma kwakuyigame noma kwakuyini yokuthi ephushe igcokama elisha noma libe semehlweni igcokama elisha ngesikhathi u-challenge-ni ingoma kazwelonke nesikhova sikazwelonke. Kodwa uZanefa lento ayenzayo yena uma engabhekile izomlimazela umsebenzi wakhe ngoba abantu abazwani nalento yobuphixiphiqi nobuxoki lento le abhizi yena lokho eyenza ngala ey'tshela ukuthi izomsebenzela. Iyedwa into yasebenzela leya nto iyodwa yasebenzela umfezi yedwa ngoba wabizwa kwimpucuzeko okuyena kuphela owayefuna ukuya kuyona engingasakhumbuli nompucuzeko nomngoma kazwelonke lapho khona yasebenzela yena umfezi kuphela futhi wena wayisebenzisa kanye. Wabuya la esethi khona ukhuzani akabizwe kuma-Grammy Award. So labaculi abangena ngokhuzani nomthandeni bayangena but into yabo isheshe iphele bazosheshe bephuphe noma basheshe bephuphe indlela okwenzeka ngayo ngoba nabo labaculi basuke sebebonile ukuthi bona babenza ithuluzi lokuthi besemehlweni abantu. So uZanefa lento ayenzayo yokuthi njengamanje ebuyele ngala kwigcokama elisha ingamlimaza ingamwinisa. Ekumuniseni kwakhe ngiyazi ahlala isikhathi eside izobuye imlimaze ekugcineni akayibheke ngayindlela zonke. Ngimzwile nje eveza lapha isithombe poste khona ukhuzani ethi hayi okubulala inhliziyo uma uzophika nomfana wami waseveza ukuthi featuring igcokama elisha waphinde futhi walibongela ngalento le nge-reality show yalo eliyenzile wathi khombisa ukukhula kamaskandi. Leyo nto akukhona ukukhula kamaskandi uZanefa uma ukuthi uzothatha isayidi ngala simvumela phinde athathe isayidi alibeke ngala izomphuphisa leyo nto izomfanisa nomunye wasefaka nqulo. Ayikulungile bafethu.